in the Benkulu. Ngibonga Nkosi noma ngiyumntwana omncane. Ngikuqa Nkosi ngiyathemba lokuthi uzongisiza. Njengabanye Nkosi ukuthi mabeguqile lapho basize. Into enkulu Nkosi engicelayo kuba abayingcwele bakho mabephuma kule nkonzo baphume bephila. Abafike lapha bekhathazekile. Ngicela Nkosi baphume kule nkonzo benethemba. Ngomhla ka-22 ngenyanga edlule kufika umame uhamba nendodakazi yakhe ekhaya abakwamkhisi bese lixoxa lo mama usizi lwakhe lokugulela umyeni wakhe qeda khale abesethi okungenani uMshembe ngangisiza akahlukanise uyamthatha noma uyaphila. Khona labo bantu Nkosi lapha phakathi kwethu sebephelelwe ithemba nokholwa kwabo abakholwayo sekuze kwaxeka. Kukhona imizi ongekho ngisho umuntu oyedwa ophumayo ayofuna itoho. Abathandayo abanye ukuba phakathi kwethu njengoba silapha kodwa amandla ukuba bafinyelele la wekho. Ngifisa ke Nkosi abakhona abaphunyukile babakhona baphume kule nkonzo Nkosi benethemba. Mhlawumbe ngisakhumbula ngiyacela ezulwini ukungaliwa. Bayahlulelwa abantu beguqile njengoba ngiguqile. Athe uyiqeda inkonzo umuntu ebese sisuliwe encwadini yokuphila. Kwabe bayehlela enye insizwa engena kulibiza izwe lakubo futhi nawe ngibize kodwa uthanda ukuyazi uyongicela eceleni ngikutshela ukuthi usubani bani wakabani. Kodwa izwe likhona isekhethe khona la eningizimu. Yayithi lensizwa mayiphethe ivesi ihlabelela kube sengathi ngiyayeka ngoba yayihlabelela kahle inezwi elisihosho. Mayilibambile isuka ibhasi lapha kwaDesire siye entabeni yomhlangano. Angabe bikho umunye uphindwa afise ukuhlabelela ngathi ngahlabelela nasesiyofika entabeni. Kodwa ngolunye usuku yayihlabelela phambi komnikazi. Yathi mayiphakathi nesihlabelelo yayisithumela inkosi yathambana intshele lo muntu ukuthi lokuhlabelela kuhlabelelayo kaSathane. Kodwa wayihlabelela zona lezi zala ekhaya. Wathi mayiseseduze kwenkosi yayisithi inkosi sibanibani wasabela. Yathi sibanibani wasabela. Yathi sibanibani wasabela. Yathi inkosi indle egabi yanetha. Mhlawumbe inkosi ngicela lo musa ukuba inkosi ingapheli lenkonzo sengihlangile noma sengisola. Lapha
lapha ngezansi mawunyuka uza kulomuzi kwakunensizwa lapho angizuyisho na ukuthi yakabani kodwa mawufuna ukuyazi siyoxoxa eceleni yena inkabi ehashi ithi mayihamba ngaleli hashi ibisilikhuthaza ngokuthi Shembe mayishala lapha enhlangothini abasethi Shembe Sukulumbe yayibamba inkabi yakhe ehashi lelizwe lelineziwa njengoba lonixwayiswa nje ukuthi la ngezansi khona isiwa wasiyathinta labuzwa kwabe sengathi liyaphakama ngemlenze ngaphambili laseliciba kanti seliciba nawo nomphela lathi manje ufika phezulu kwesiwa laselibamba eduze ayiphunyukela wona amatomu yayaphuma lensizwa yayokhala phansi esiweni yanqamuka esingezansi ingoma yethu ekhulu namashumi ayisihlanu nesithupha 156 engizocela ngayo uNkulunkulu oyingcwele wasezulwini amazwi bese kuthi abafowethu abaphethe amabhayibheli bangibhekele incwadi kaMateyu yeshumi nomuvo Mateyu yeshumi nomuvo verse 2 kuya verse 5 Vuthelani icilongo ajeleni silisile ezilake aslazi zonke isizwe uthelani cilongo ndoda sanabe yabo sezowazi mina
sicela seyitholela ifunde. Kepha uJohane setilongweni wezwa imisebenzi kaKristu, wathuma ababili kubafundi bakhe, wathi kuye, wena unguye obeza kuza, sobheka omunye na? uJesu waphendula wathi kubo, hambani niye nimlandise uJohane lokhu enikuzwayo nenikubonayo. Verse 5, ukuthi izimpumputhe ziyabona, izinyonga ziyahamba, amalephero ayahlanzwa, izithulu ziyezwa, abafileyo bayavuka, abampofu bayakushunyayezwa ivangeli. Amen. Amen. Ngiyabonga. Ngonyaka ka-1920 kwaku-September, kumkhosi oyingcwele wamakhosazana. The inkosi ubaba mkhulu yabela amavidiyo nakazi. Yayisithi namhlanje ngiyanabela amakhosazana asekuphakameni namakhosazana asemzumbe. Umphathi wamakhosazana uShozi uAgagi ngiyamshintsha emzumbe ngimlethe kuphakameni. Inkosazana umntungwa ngiyamshintsha ekuphakameni ngimisa emzumbe. Ngesikhathi ehlokoma amakhosazana amukela lesibusiso, wayesethi nanti izwi likhuluma phakathi, lithi le ntombi engiyabaya kaShozi isizoshada. Kodwa lapha ayazi, nasekhaya kuba bazi, incwadi sesitolo sangakubo. Wayesethi hamba nkosazana uShozi, ufike sitolo uthatha incwadi uyinika abazali bakho, siyohlangana eThekwini kwaNduli, sesiya emshadweni eMangangeni. Lemngeni yombili yayakhe eMkhambathini, batholana khona, walobola uNtinga. Kwafika isikhathi sokuba lemizi yombili yasuka eMkhambathini. Isizathu ukuthi ayisuswa yini anginaso. Lo kaShozi wayokwakha emzumbe, kwase kuthi lo kaNtinga wakhe eMangangeni. Le ntombi engikhuluma ngayo la yayizalwa uMamngwengwe, uyise kuShozi uSigwayi, uyise kamfundisi uShozi uMeltafu wasemampondweni, omdala wenkosi baba mkhulu. Wafika ekhaya unkosazana engaya ekhaya, uthi makhosazana sizothunga isikete esimnyama nehembe elimhlophe nenkanyezi ekhanda. Iyona ngubo esiyosinisa ngayo Agage eMangangeni. Wayesethi hamba ke uye ekhaya, ufika udlula sitolo uthatha incwadi, ufika unika uyihlo.
Wenze njalo wayesethi kuyena sohlangana kwaNduli eThekwini. uNduli wayakhe lapha phambi kweDurban Station eGame City. Inxiwa lelo lakwaNduli. Ayisiyalunga amakhosazana nalo akashozwa hamba fike ekhaya kwalungiswa. Lofika usuku kwasekhanjwa. Lo mshado uholwa indlondlo yomusa. Amen. Base begibela isitimela esihamba ngomadala line ngoba lo line oyinew line ohamba ngeMarine Hill wawusakhandwa ngaleso sikhathi. Uma ngithanda ngalapha estation eMarine Hill nifike nibheke lesa station senziwa ngo1914. Amen. Base bengena esitimeleni esihamba ngamadala line esinqamla ePinetown masiye eMaritzburg. Bafika behle ePinetown base behamba ngeenyawo. Banqamle esigodlweni samaRoma. Bawelela pheshetshe elimnyama behle eTonoti. Bathi mabephansi ngakaMonsi. Khona umuzi lapho kwakamthethwa ababengamanazareta. Wafika wabuthisa lapha kuleli tempeli. Angilazi igama lakhona. Nomshumayelo khona manje uyasiyangilibala isibongo sakhe ngimkhumbula uSotheza. Wafika wabuthisa lapho ephumuza abantu bakhe. Wayesethi bantu abami ngicelele namanzi kulomuzi. Wawungenhla kwale ndawo engikhuluma ngayo. Afika celwa amanzi abuyiswa lethe enkosini. Hawu akho ngane lapha ekhaya. Bathi baba yikho. Wayesethi babezini. uShembe osebenza ngisho evele windini. Ehlisi iwindi lemoto abesesebenza. Uma befika uthi anangane uthi ngiyanika ingane kodwa kuzobe yentombazane. Ukuze ngithole umuntu enzomthuma ngoba kuzofika isikhathi la nizokhathala khona. Nizothumana kanjani? Yazalwa leyo ngane ehlokoza. Amen. Ngezwe lamazwi. Base beqhubeka uma befika kwaNtinga. Ayikho indawo engangena umoya ingcwele. Kukhonkothija. Kubhodli yako. Kubili utshwala imbiza ziyacekeza. Wayesegotyelwa ngaphandle komuzi uhlonga. Yangena inyoni yasezulwini yaphumula. Ekseni wayesekhipha intombi ukuba ziyemfuleni ziyogeza. Zabuya seyivunule. Zithema ilungelo ukuphuma zesigawini kwase kufika intombi yakwaNtinga uSumbundu ewubhaca engangabasemehlweni ukuzaca egula engalapheki. Wayesebekwa phambi kaShembe. Yayisimbheka inkosi yomusa. Yathi le ntombazane ngeke ngikwazi kuyilapha. Ngeke ngikwazi ukuyisindisa. Inedlozi elikhulu. Kodwa umuntu oyithwasisa usafaka ikhindi phesha kothukela. Owakwangema usaphesha kothukela ufaka ikhindi usafunda isikole. Wayesebecabanga labantu ukuthi lo muntu mayefa lengane esafunda isikole iyofika lo muntu engasekho. Bathi besazindla wayesekhipha ihepheni ekhanda. Suka. Wayesehlome ekhanda lale ntombi. Wayesethi ngaleli hepheni ngibamba umphefumulo wale ntombi. Kuze kufike ungena. Ngaleli hepheni siyobonana nawe kwaNtaba zamaZulu. Bonja no wena
Uma sani esefikile niyobona ngoba kungena amathwasa emzini wakhe. Uyoganwa futhi kakhulu bese niyisa khona le ntombi. Iyofika iphile. Kwabanjalo ihlobo zami. Kwahamba lomuzo kangema wafika. Bawubona base beyisa khona le ntombi yafika yaphila. Ayibonge inkosi. Amen. Bakumzwenduku lensizwa. Aganwa inqwaba amakhosikazi. Omantinga baze baba babili. Owayifikile ezohlalisa abangesaphuma. Kwase kuthi lo mantinga wayesezala uMangema namanye amantombazane. Lo Mangema ngimthintiswa yini ukuthi wagana umfundisi wala ekhaya ubaba umfundisi uMaphumulo. Amen. Wayesezala yena igwaqa zezinsizwa. Uyabona nje manje iqhamuka la uthi yazi yankulu indaba. Wawusiyaphuma umshado. Wasigawini. Umshado ususesigawini. Wasina waqedwa kwathethelelwa kwaqedwa. Yayisingena indlondlo yomusa. Yathi mayingena. Ithi qala umsebenzi wawo wasezulwini kwasengiquza ubitshe weni. Elingangorondo. Laphunyuka qedwa kwabaleka inkomo. Saphenduka isilwane sasezulu. Walibona ukuthi liza kubantu. Futhi seluthu waliselodwa. Wayeselikhomba ngemini emibili. Qedelama. Uthi kulo mntanami. Abantu bakulelizwe bangazi. Njengoba wena uhalalisa. Halalisa uShembe kuzolimala abantu. Wayeseyama maNazaretha. Uthwala intombi yakashozi kulelizwe ngikushadisa. Ngiyadabuka intombi zanamhlanje. Esifuna imendo ecobezelayo. Esifuna imendo ezolala kwiqueen. Ithi mayivuka ibuka kuzola zonke inhlangothi zendle. Ithi ngikushadisa. Ithi kodwa ngizokutshala. Amen. Uzomila ube uthanga. Wayesaphenduka ekhomba manje. Kunezimpondonge zamatshe la. Mukhupha ngozwe libovu uyabona. Wayesekhomba lamanje wathi wabona wonke lamatshe. Azovuka mbathi kube mhlophe. Amen. Wayesethi kodwa wena ungaphumi uye enkonzweni. Hlala endlini ngoba amaNazaretha kulelizwe ayengekho. Wathi uhlala endlini uthandaza endlini. Wayesethi uzohlupheka. Ingane zakho ziyombatha amasaka. Ngoba indoda yakho ngeke izisebenze. Kwabanjalo. Ayizange yasebenza. Asibonanga futhi yasheshe yahamba. Le ntombi yazala umfana namantombazana amathathu. Azama amantombazana ukukhola kwathi umfana wangavuma. Yayisithi ingungu mahlombe mkhokheli. Tshela lo mfana sondele kuShembe ngoba manje njalo uzoshesha ahambe emhlabeni. Wathi eganiwe ezibule ngentombazane 1965 wadlula emhlabeni. Ingane ayizibule ngaye yayinamasonto amabili ezele. Ayimazi ikhonjiswe ithombeni uyise. Nayo ayisekho. Bajabula abantu ababusayo.
abusa umuntu ubona umbuso ubhale ngisho esiphongweni. Yeshaka lentombi yalalizwi likababa omkhulu. Angazi ukuthi abantu bayebezwe kanjani ukuthi lapha kulowo muzi khona. Base bengena abantu bezofuna usizo. Kwatholakala sekukhona abantu abamjoyinayo la endlini ukuzosonta. Wagcina wakheka umuzi aseliyakhiwa ithempeli. Ngeli ilanga ufika insizwa kaNdlovu la ngezantsi ephangweni. uManqindi. Ufika ugodo. Uyinto nje eshobene imlenzi ifuna ukuze ebusweni. Wafika walinde ethempeleni. Lo mama ulokhu emthandazela umkhokheli wakhe. Kuthengele ilanga wayisebona inkosi ilanga ivele ewindini iphethe isililingi. Isinwebe mayisidedela ibona kusukuma la iduze kwakhe isilwane. Sibaleka siphume ngewindi. Uthwayisha zonke lezi zilwane waziyiqeda. Wathi mayiqeda monye ukufa ngaphila. Yathi mayiphila lensizwe esiyinikela kuleli bandla. Yayisibamba lokukholwa ngezandla zombili. Kunelizwe nje mawubuza ngoNdlovu. Ngisho ingane encane yazi ngaphandle kwabantu abafikile kulelizwe. Kunomuzi kaNdlovu. Ngolunye usuku khona umuntu wayisigangi. Lapha kunesigodi sasephangweni. Unekhubalo. Lokuvula endlini. Kuvaliwe. Ngalesikhathi wakusebenza imshudo maNazaretha. Kodwa uvula umshudo ungaphakathi. Engaphandle. Aphinde uvale lo mshudo esephumile. Umsebenzi wakhe kwakukunukubeza amakhosazana. Nankosazana leyo ingaze yezwa kuyothekseni ithi Shembe bekade kwenze njani. Wasangena kulomuzi kaNdlovu uthi mhlazi ngidlula kulomuzi namhlanje ngiyangena. Wasiyangena wathi mayiphakathi negceke kwavuka insizwe ezine zambamba zamfaka insimbi ozankosi zase zimbophela ngomkhumbi esihlahleni esiphakathi nendawo egcekeni. Qede zanyamalala zathi kuyena sokuya ekseni ngo4. Kwathi ngo4 zafika zamkhululo zankosi zamkhulula intambo zase ziyamonisha ungabe ugangele emzini yabaNazaretha. Zase ziyanyamalala yasuka le ndoda ithi yophuma esangweni isango lisekho. Kwavuka ugango olukhulu olusungeza umuzi. Wathi uyangabasomnxele somuzi into bakuphuma yikho. Wayehla umuzi into yokuphuma yikho. Wabhekwa sokudla indawo ayikho yokuphuma. Wagcina sehema ekhuluma yedwa. Wayeseyazi unkosana walapha ekhaya ufelizwe ukuthi khona umuntu olaphandle wayesephenya ikhethini wayesiyabona ukuthi indoda yasendaweni iyazulazula egcekeni ikhuluma yodwa. Wayesephuma wathi mayiphuma wayiphangisa zombili izandla wathi ngicela ningangenzeli utho ngizokhuluma konke. Uthi ngifika la ikhango 10 ebusuku njengoba kuze kusa
kuvuka amadoda angibopha athanga abanikazi balomuzi ojamti babusisiwe abantu abanedlozi Amen. uthi mawusungenile kuleli bandla baphenduke baba abantu abaphilayo uthi masebengibopha bathi bazongikhulula ekseni ngo4 njengoba bengikhulula ngithi ngifuna indawo ukuphuma iseko masingaka kanjovu namhlanje ungangena noma ingalaphi lolu gange kwakugange lasemoyeni ukuthi iNazaretha ayiphatheni kahle sibiyelwe. Amen. Uthi ufelizo ayilanda ingangani ake ngiyolanda abazali weseyilanda lensizwe uyise uNdlovu yafika lapho yahlala nesalukazi sawo Mashange basebelalela yakhuluma lendoda yaqethema inhloko isithi ngiyabonga sibanibani isho lensizwe ngoba yesigodi uyayazi wayesethi wena umshumayelo omkhulu wami ukuba la ngikhona ngibambe ngiqinise ngikophelele. Amen. Akashonga ukuthi asiyenduleni akashonga ukuthi asemaphoyiseni wathi wena umshumayelo omkhulu hamba namazo watshelwa abanikazi balomuzi wagcina ungangena emzini amaNazaretha mhlawumbe ngixwayisa nabanye nixoxele nabanye ngoba sekuyenzeka abantu babhayizele emzini amaNazaretha ukuthi kahle kahle impahla kaShembe ayithintwa umuntu. Amen. Imali la iphaketheni kini akusiyona eyami kahle khona uShembe eceleni kwayo. Amen. Ngoba isibuso sawo ngasithola kuShembe. Uma leyo mali uyithatha ngongemthetho impilo yakhe isuka isengozini. Sengizohlala phansi. Kuzalwa ingane la. Angikhombi ukuthi sihlobo inkaba yami kuleliso kuzalwa ingane la yentombazane umizalo lengane inkawu angisho laba abaneba leli mhlobo ngisho inkawu yasehlathini inoboya obugrey nesikhumba sigrey Njovu isizwile le ndaba iyakulomuzi ithi ngicela bani ningivumele lengane ngiyithandazela iziphila wayeqala ithandazela kwakuthi ngosuku angene ngalo wathandaza isikhumba bese sigudliwa kancane kuvele somuntu. Amen. Akhubeka njalo sigudluka isikhumba lesenkawu kusale somuntu yaze awuphuma phansi umonyo namhlanje leyo ntombi semzini wayo iganile. Amen. Njengoba eNazaretha uShembela ekhaya zibekeni kuye. Amen. Ukuyibika kuShembe akusikhona ukuya kuyena kuphela ungayibika uqosha iphepha la igcekeni. Amen. Uthi inkosi ngikhumbule. Ungayibika ngokuphathisa abantu athi umuntu bombone phethe kabehla phezulu esitobhini umphathise uthi inkosi ngikhumbule. Amen. La ngezansi emanukazi intombazana isebenza la endlini zangasese uJuly mayifika ekhaya sekuvala umhlangano izifoni yakhe ibalisa athi hayi umyalezo nje mayisethu yacheka kungena inqwaba yemali kuyakhawunti akayazi vela wayiyeka inyanga ezintathu wathi angazuyithinta ngize ngibone aqhamuka imoto yini wathi nya ayabona ngathi ayingeke ivele uNyazi nangiqale ngisike yasi yabona mayifikana neNazaretha endleleni ayishiye ivele ivula isicabha ithi wasekhaya ngeke. Amen. Ngoba yaba nakho konke ngesikhathi esisodwa. Amen. La manje mengaqhamuka la kwayibona iyacwebezela ngokuba ngothi yayithi isebenza ibiyibika
Ngiyabonga mkhandlo ingcwele. Sisensukwini kaKhisimusi. Singebambezele. Akuvume ngime kuleli izwi uNkulunkulu asengipheka. Lapho ngishayise khona kuyingcwele wasezulwini. Nakwaba ingcwele bonke. Ngicela into ethelele. Bengizama nje bakufanele iNkonzo kaNkulunkulu iqhubeke. Ngitheke izwi lasezulwini. iNkonzo yasekuseni izophethwa ngesihlabelelo sekhulu namashumi amane nesikhombisa 147 esizoholwa ngaso umshayeli umshongo wasehlahlindlela. Amen. Nkosi busise ukuphuma kwabangcwele. Indabenkulu.